sonke sinama ushela umbone la video yakhe 6 seconds ushela mama uthi yazi sonke mamba thabile mara mamba thabile fana ka rehab ayi asiringini She doesn't drink, don't do that. She doesn't? No, she doesn't drink. Unani? There must be a symptom. What? No, let's discuss it. What? Let's discuss it. Class for a 10. Makaphuzi ngiyavuma na makaphuzi. Yes. Unani ke? Yile ekwenza ukuthi ube ngathi unana. Komutho. Mina I'm not afraid to say ngiyaphuza yabo. Yeah. And yancana ugokwami uyasidontela masaka happy nyamazi njalo. Mamba thabile nogokwami. Same WhatsApp group. Same WhatsApp group. Ngithi yaphuza. Awuthi mara uyaphuza. angithi no nyasho namanje leyo. Angithi yaphuza. Mara ama symptoms abo. Komutho. Hayi. Lamama uzathi. Akhotha nomlomo ngithi mama mama uyagula kunento emphetha kasho yini as a country sikhona ukuthola icure asino rule abantu abangekho right no umuntu no and we can't keep quiet about it no akaphuzi siyazi ku right ngiyavuma namlomo unani ke umama uphethwe yini No, uyasile wena bhuti wami. Mhlawumbe mama unama feet lokhu ubhizi wenza so bese ayafainta ngelinye ilanga sithinthi ngoba ubhizi ugwinya mathe uyaqwayiza ukubona uqwayiza ngathi ukabona imini switch lokiwa uplug igedlele lokuthi bekuqhopha umama uyacima uyalight yini ephethwe umama okay bro babukadlali niyabuza bafethu angifuna sicede manje la umuntu unano uthi umama ushow wena ukuthi akakazi wabuthini Bathe akaphuza ispokesperson sakhe after apologizing for ukuthuka abantu uthi akaphuza yeah no problem akaphuza ngiyavuma nani unani yini lengake kuphatha uzucwayize kanje Yini ucwayiza? Binyama thu mama yamazi umuntu okhali thothi